Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakale isidumbu sowesilisa ongalinganiselwa eminyakeni ngama-45 kuya ke eminyakeni engaba ngaphezulu kwengamashumi 50 ngokusho ke kwamalungu omphakathi. Lokhu ke kwenzeke khona lapha endaweni yaseTianong. Isidumbu sakhe sitholakala emgaqweni ubizwa ukuthi ke uDongolo. Akwaziwa mbanje ngakujiya ukuba ke ngabe kwenzekeni. Njengalokhu ke namalungu omphakathi nawo ethi ke akucaci ukuba ke ngabe kwenze njani. Abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko base bememezela lona ke uwesilisa otholakele lapha okuyisidumbu sakhe njengomuntu osethule uma befika kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa estation samaphoyisa eThembisa nawo ke abiziwe njengalokhu ke ekhona endaweni yesigameko okuwudaba ke okufanele ke besekele uphenywa. Kanti ke isidumbu sakhe sobe sesithathwa siwa ke emakhazeni kahulumeni eGermiston. Udaba ke lolu luqhubekayo kuzothi uma ngabe kuba nemininingwane evelayo ikakhulukazi ngokwestatement samaphoyisa nathi ke siyithembisa online sokwazi ukuthi ke sishicilele ukuze amalungu omphakathi kanjalo ke nomphakathi waseThembisa wazi ukuba ke ngabe kwenzekeni. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uAsisipho Figlen ekhona uWanda K ubanelo Brazo Sondlo kanjalo ke noSihle wakwangweni kanti umbiko siuqopha lapha endaweni yaseTianong lapha eThembisa.